Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu kuningi esikuxoxayo. Kodwa kule video guys, angazi noma sibambe esifubeni noma sithwele izandla ekhanda. Kodwa into esifuna ukuyibuza kumntwana lo wakaBiyela, Mabiyela ongenayo la. Ngoba uSibindi evelile kubo ngokubamba kwethu into eyenzeka ku-TV. Umbuzo wethu omkhulu ukuthi Mabiyela, siyayibona indaba, siyabona amandwendwe, siyabona imhlonipho, siyabona futhi ukuguqa emotweni. Kodwa nayo into esithinta kancane, asisho ukuthi siyagamanxa empilweni yakho, siyabuza nje ngoba nathi nisifakile kule nto yenu, nasifaka ngeso le-TV ukuthi uyamthemba ngempilo yakho lo mfana kaMsile Mpumelelo. Ngaziphi izathu sibuza ukuthi uyamthemba na? Ukuthi umfana uthathe isamba semali, mangabe bekuyisamba, wahamba nemali waya le kini. Engakaze nje ethi-ke, hawu ma, ngicela sikhuleke ngoba nayo into enkulu engifuna ukuyenza. Akayanga kuma wakhe. Uma wakhe yayizwa leyo nto, uma wakhe akayanga kuma wakhe wavele wangena emotweni, wafonela abantu abafonelayo wathi bazomphelezela, waxhumana nobaba wakhe wathi bayayenza lento ngaphandle kwama wakhe omzala ekhona. Mabiyela uyamthemba sisi, uyamthemba dade, ukuthi-ke ukwazi singakafiki isikhathi, ngoba sikhona isikhathi sokuthi-ke indodana iyaphuma kumama kancane ngoba isiphunyiswa ukuthi umndeni sewukhona. Yena uyawuqala ngokuthi ayofuna unkosikazi, ngokuthi enze imizamo. Kodwa eqala nje akakaze yena mhlampe ethi-ke ma bengicela ukuthi sikhuleke, or ma ungibambe izandla, nawo umthandazo, or ma kunento enjena ake sibonisaneni, yabo. Ihambe-ke le ndlela yakhe nomama ewushayile umthandazo wokuthi hhayi, uyahamba umfana, uya laphaya, konke kuhambe kahle. Noma wakhe esale yabo eba emotional ukuthi hawu isikhulile indodana yami. Cha, kuyi-surprise kuma wakhe ukuthi ngempela yena ukwazi ukukhipha imali, waxoxa nabanye obhuti, abanye omalume aba-close naye. Kwabona futhi labo bhuti nabo bafihlile kuma wakhe. Mabiyela, I'm sorry, igama lamakhwela sekudume ekhanda ngoba umakhwela kuningi naye esisazokubuza. Mabiyela uthini ngalo mnyeni wakusasa wakho? Uthi wena mhlampe uthi hey, useyindoda emadodeni ngoba manje usebeke mina phambili. Mase yikhala amakhwela uzoriphotha kubani uma umama esekhishwa ngaphandle? Kuqalwa nje u-page 1. Ngicela nibambe kwizingane zesithembu ngoba izingane zesithembu zizonika le ndaba le esiyihlebayo ukuthi hayibo, khona yake yenzekani le nto noma bayasikhohlisa ukuthi khona ingane engathi ngisho ngabe-ke uma wayo imbone yabonani, noma ingane imanipulethwe ubaba wayo, wathi ubaba wayo hhayi asenze wena, khohlwa uma wakho. Uma wakho vele uzolobe ekhuluma izinto ey'ningi. Mabiyela, uyamthemba ngempilo yakho? Noma kule nto uzongena u-50%, u-50% omunye ungaphandle? Umbuzo nje, akuliwa lana guys, kuyaxoxwa and sizozama ukuthi sibe mindful nakuba-ke izinto esiy'xoxayo zona, hey, zisisenza nathi sibabaze, sikhiphe amehlo sithi kwenzakalani lana? Isithembu kanti yini? Isithembu kanti sizomanipulesa umuntu wesifazane? Isithembu kanti sizodlala ngengqondo yakho? Ugcine usuthi wena I understand i-assignment yento ongayazi. Into eyayidaliwe ingadalelwanga ukuthi vele wena uphathe kahle kuyo, kufike wena kuthiwa une-wisdom ngoba le nto uyayi-understand-a, ugangwa. Asiyiyekeni-ke kodwa leyo ngoba le iyinde sick le yaMabiyela. Bandla umakhwela yindaba. Mabiyela uthini? Uyamthemba? Uyamthemba? Okay, bye guys.